Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Risa TV show and namhlanje ke sikhuluma ke ngefinale episode ye reunion yenganele nokuyisho ke yomakoti nemndeni basemzini yabo. Asiqale ke ngokudlulisa amazwi enduduze emndenini lahlekelwe abathandiweyo babo nesibabonile ke guys kule show okumalume kaNhlanhla kanye ke nowasemzini la kugane khona ke uSophie. Ngicabanga ukuthi umalume ke kaPrince uvelile ke naye guys kuma announcement basho ukuthi ke udlule emhlabeni ngoMay. Engathi ke umoya wabo ungaphumula ke ngokuthula. Guys sibuya ke siza kule nkulumo ke baba baza abantu laphana ke ku social media ukuthi hayibo bazi badakwa oNhlanhla, bazi badakwa nje laphana kule show, bazi badakwa utshwala because I think 3 people abantu basuspecta ukuthi ke bebephuzile uNhlanhla kodwa yena uhamba phambili waze ukuthi fahla kancane ke ngelokhunjana ngedima. Abantu bayibuza guys ukuthi lobutshwala bayithengelile baqala bayiphuzela bona noma mhlambe lobutshwala lobabuthengelwe iproduction. Ngampela kwenzekini laphana guys because lento eyenzekile as much as singahleka but ayibeki kahle noma ke isithombe se-show ayisibeki neze kahle ukuthi ke umuntu angeza kanjani ngophela cishe fana nomsebenzi angeza kanjani entweni abeyisayinile ezikuyona ke esedakwe njengoNhlanhla ngophela uNhlanhla bephuzele kokuthi ngampela hayi bumeqile ngampela ke utshwala. Well guys adlule lapho ishow ke lena ke couldn't save neyodwa ke irelationship kulawa ke ebesiwabuka mapinkiza xa komamezala ofuna ukuba sempilweni yendodana yakhe uSophie uxa ujabulile kanye ke nolimi lendoda yakhe ekhulume into ingacabanganga ke guys. So ke into engithusi kakhulu ke irelationship kaMaZulu noNhlanhla abahlukane nje isigubhukani bamangaza abantu abaningi bamangaza ngisho ke imndeni yabo. Uthe ke uNhlanhla ke konke nabekwenza shuthi bekakwenzela imali namakhamera ngaphela uMaZulu uthi mabebo babili akamncomi nokumncoma but mangabe bona amakhamera cha uba womunye umuntu. So guys kusimangaze kakhulu ke bakithi yonke into ebeyenzeka laphana ngoba phela irelationship kaMaZulu kanye ke noNhlanhla ibithembisa ngampela ukuthi hayi cha ikhona yona ifuture bayathandana abantu as much as umndeni ke wakwaMthembu umndeni kaNhlanhla ubungamfuni uMaZulu but nje bekubonakala kubona ukuthi laba ke ba right but ke guys yeah it ended in tears kahle ngoba uthi cha bana 5 months bahlukana wamtshela ukuthi asamfuni futhi ucanga ukuthi mhlawumbe usenentombi entsha uyabo but ke guys yeah hayi man kati ngihleka ke la ngibuka ama comment abantu ngithe angeke phela ngize ngibula amahlaya ngedwa ngicela ukunifundela guys ama comment ukuthi abantu ba comment bathini. Oqala uthe Prince just admitted that they were drinking. I want the person who gave them alcohol. I don't know if they sabotaged them or this is exactly what needed to happen so that everyone knows where they stand with each other. Guys, being drunk really ruined the show. I'm so annoyed. Wathi ke uPrince noNhlanhla Sophie's brother probably drinking together before the show badakiwe sana. Hayibo bakithi ngaphela baphuzela utshwala before ishow. Kwenzeke ndvela lapha guys hayibo ngicela nicomment lapha ngenzansi nani nisho ukuthi ke what is your take kule ke final episode noma ke ku reunion yipi relationship okade uyibona ukuthi ke ikhona hope yokuthi isanga isangaba revived. Mina shema lona ngithi like guys I thought uNhlanhla kanye ke noMaZulu banayo ifuture but yebo sengazuthi hayi cha ize yadlulela sethini baphuzela notshwala ukuze bakwazi ukutshelana kahle indaba zabo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.